Nazo-ke TNT, hhayi angikhathali ngisaphezu kwabo. Sazobagcwalisela bonke abancupheli bazozabiza ukuxolisa. Azobancela indawo ucashe sengibacephizele ekhoneni. Sebeyoxwayisana laba abangicwasayo. Indlela enyami yabahlehlisayo sazicika ngifuna ukungibona la ngihambe khona. Angagcwalizi bapiyano nenkosi. Sawubalekayo ngoba bamba becaluza njengoba becoco. Noma kuthiwani bazozwa angiphephisa unxesa nginawo. Qale ngokubakhoza bebeyazi abayenzayo bebecabangeli manje. Engikhuluma bengakholwa kuba mnyama mesizwazi. TNT Thunjana uhlala ethembeni belasela umthandazo. Ekhiphe kubangena into zomhlaba sengiphethe Jehova. Sala bayibona banesicwacwa oshosha abafanele abayilahlekisa mathuba ashabalala anelise kumhobholo yabaholela. Kade ngibakhuza ngibabhasobisa bayizile babathulela umuntu eyinkinga ohleze ethune. Bazobuya bezoyigcolisela ngazi kula magugu bekele donsi ngazelo masucushiwe njengo-uber ubiziwe. Angihambe ngima ngibuliso kwebhasi ngenzima Bayakhala ngami ngiyabangichamisa bayacula. Kumele kube indoda ngiyokungibuka nise noma ungibulalise. Abanye bafethu bazenza iy'nkosi phambi kwami ehlethuna ifike endlini kuphela wonke umfazi ushaya umthetho. Uthi usungaphansi kwekete yakukhothama uvuma konke yakuthobela. Kade ngibalele ngicuphile sengimsukelile ngikhuluma ezingangifuni. Bayangilwisa ukuthola amapipo ngisala emabobobo ugcina usele nokhonkole wodini. Bahlehlisa kahle ngibakhiphe ephaketheni bozifaka emacaleni bangena shuthi emanyaleni. Abangayiminxizo sebesinjeni bayachaza bayacacisa. Khipha ngempela kubona bengaze bengikwekele phansi. Uma sikade sazwana sibambisana sesihambe kakhulu ngiconsisayo umjuluko umuncela emzimbeni. Yabagcwasa baqala ukubona inkwele engcwele ngami. Hliphiza ngiyabangcolisela ihlaya ngilishaya isingisi ngisithelo. Asibangcwalisela babambisana bayabizana bazama ukucindezela ngomsebenzini yokhefile. Ngimdala kakhulu basabanse bangigcwalisela ngiyaphika ngigcukamile ngime ngobhozo bagcina ungichukuluza. Nangibamise kabi ngokuqondile yakheca uma eqhosha inginophe eciciyela kuze ingaqhumi. Benze into abangayazi engiyibeka bayibone kucace ngeke bangimencise. Kade babezama ngingakhela itulo. Ohlezi behluleka ngisathi dwe. Abadeka itafula phambi kwezitha zami zinama ngibezithizwi lami ngokuzwakala. Zihlezi idingida ngodaba lwami zingibona zingitholisa ithana zona. Ukhuluma kakhulu dakudaku perpepepe inqaba evaleka kunosengelayo thula du. Lezi ngiqeda ngabo ngigqiba ngibambeki kulahleka idokodo. Ngifundisa ukuthi bazama ukungigcwalisela ngiyabamba oh incwadi isigcwele. Phahlaza behlakazeke bebe ingcucu ngeke ngilowo ngisusa uchuku. Ngikhuluma ngibadonsa ngey'mpama. Consisala lesikhumba elibajikeka baze babe bomvu. Qale ngabaxwayisa kwasho ukuthi bayalibaxa iwindi bayalikhotha okhalipha. Abayiboni noma sebeyihlazo angibaxolele Buddha TNT.